ejele. Le ndoda intshontsha i-toothpaste kaRoommate wayo, ayivule, ayichithe yonke etoilet, afihle itube eli-Ems ephakethini, basasebenza, antshontshe umuthi wokuclean, awufake ephakethini. Okay, athenge ibhodlela le-insecticide kwesinye isiboshwa obhuli, ebese efaka emashubhini amabili e-toothpaste, avalisise kahle. I-cleaning agent ine-sulfuric acid, kanti i-insecticide ine-phosphoric acid. Uma uhlanganisa kokubili, okungakwazi ukudla insimbi. Lesi sikhali siyimfihlo sizokheka uMichael eplanini yakhe yokweqa ejele. Aye eklinikhi yasejele, enze sure ukuthi akabonwa muntu. Afake nama-liquids kwi-drain. Kungekudala amapayipi abona. Ebusuku uMichael ugudluza usinki kwiseli yakhe, aqande usimende ophakathi kwama-blocks, ebese ekhahlela udonga. Emva kwesikhathi avule umnyango wokuqala oya empumelelweni. uMichael angene kule mbobo. Finally seyakwazi ukubona ngaphandle, kodwa lamapayipi ayadipha. Kumele athole okuyilona azokweqa ngalo ngokushesha ngenhlanhla. Unethathu eliphethe lonke leli jele. Aseze imap, uMichael alandele amapayipi athole okuyilona elizomkhiphela kwi-roof. Ithathu yaqala yakwatela, uqhamuke umsebenzi osebenza la emapayipini. uMichael aqasha, kodwa umsebenzi ame ngqo ngaphansi kwakhe. Ngolowo mzuzu kwabanzima ngisho uphefumula kuMichael. Uva lokukhathala kwamshaya. Kungekudala wayesejuleke econsa, umjuluko udilike uze ufike ekhaleni. Ngenhlanhla umsebenzi akamboni, acishe ugwayi ahambe. uMichael aphumula. Kodwa la egonjini uSukre uyatatazela ngoba unogada uBellick ubiza amagama, sezobiza igumbi labo. Kodwa uMichael awobuye. Phazima kwethu kwakhanya ama-spotlight, bonke onogada bayagijima la nezinja. uMichael angatatazeli, ajikeleze kwi-roof. Kubuka amagadi ukuthi ashesha kanjani, ukushesha kwawo nokuthi athatha isikhathi esingakanani ukufika endaweni ethile. Ufuna ukuthi azi isikhathi sinje ngoba sinjalo, ukuze ezokwazi ukuthi yiphi indlela esafe yokweqa. Abuke umgwaqo osesayidini lase-west, ngakhona abekho onogada athi ukumamathela. Ngaphakathi ejele unogada akhumbule uMichael kungenzeka ose-ofisi lika-warden, usebenza nge-Taj Mahal. uWarden abuze kwi-secretary nonogada. Kodwa bathi lo mnyango selokhu ukutheni uvaliwe, azikho izinkomba zikaMichael. Wacela ukuthi uMichael oyiplane kahle le-escape yakhe. Intambama ngesikhathi uMichael esiza uWarden nge-Taj Mahal, ucela ukuthi asebenze kuze kube late. uWarden akasolanga lutho, wakhiya umnyango. uMichael wasebenzisa i-stay key ukuvula umnyango ongemuva, joyine ulayini weziboshwa, abuyele egunjini lakhe, abese engena ngale mbobo ayivulile ukuze kuzobukeka engathi weqile. Inhloso ukubona ukuthi ama-guards ashesha kangakanani uma kunesimo sesiboshwa esecile. Uma esekubonile abefuna ukubona, wabe esebuyela e-ofisi lika-warden.